Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namhlanje sizobheka iphupho lapho uzwa umuntu omaziyo okanye ongamazi ekubiza. Ake sibheke imiqondo embalwa engaba izincazelo kuleli phupho. 1. Ukubizwa ngabadala. Kungase kusho ukuthi abadala bakho okanye amadlozi bazama ukuxhumana nawe noma bakuphe isiqondiso ngesimo esithile empilweni yakho. 2. Isixwayiso noma ukunakwa. Ngezinye izikhathi kungathathwa njengesixwayiso noma isikhalo sokunaka into ebalulekile empilweni yakho edinga ukunakwa noma ukunakekelwa. 3. Amathuba amasha noshintsho. Uma izwi ungaliqondi kungase kubonise amathuba amasha, izinselelo noma izici ezingenalo ulwazi lwakho okudingeka uzihlolisise. Kungabonisa isiqondiso esisha noma isigaba esisha empilweni yakho. 4. Uthando nempilo. Uma othile ekubiza, kungenzeka kube uphawu lothando, futhi lokho kungakwenza ubonakale uqhubeka nokufuna uthando. 5. Isikhumbuzo sokubaluleka. Lokhu kuphupha kungase kube uphawu lokuthi udinga ukuba uqaphele umqondo wakho noma izifiso zakho. Kubonakalisa ukuthi unendima ebalulekile empilweni yabanye. 6. Ubudlelwane obuqinile nalowo muntu uma kuwumuntu omaziyo okanye uxhumana nomunye umuntu. Lokhu kuphupha kungaba uphawu lokuthi lowo muntu unomqondo omuhle ngawe. Kungakhombisa isifiso sokwakha ubudlelwane obuqinile noma ukukhathalela, okanye kube uphawu lobudlelwane noma ukuxhumana nalowo muntu. Kungasho futhi ukuthi lowo muntu udlala indima ebalulekile empilweni yakho. 7. Ukwaziswa nokuqonda. Uma othile kubiza ngegama lakho, kungase kube uphawu lokuthi udinga ukuba uqonde izimo ezithile empilweni yakho. Lokhu kungakuholela ekutholeni izixazululo ezintsha. 8. Imizwa ethile. Ukuphupha ngothile ekubiza kungakhombisa imizwa noma inkumbulo. Kungase kube izimpawu zokuthi udinga ukusondelana nalowo muntu noma ukubuyela ebudlelwaneni. Ngakho-ke, ukuphupha ngothile ekubiza ngegama lakho kungaba nesifundo esibalulekile sokubheka ubudlelwane, imizwa nezifiso zakho empilweni. Siyabonga, nisale kahle.